Bangiluma indlebe bathi ngakuhle ukuthi ngisebenzisane noNdlovu. Umuntu ebekumele ngisebenzisane naye wena. Manje good boy. Atsipa. Ndosi. Utumenzi. Angikaze ngitatazele kanje empilweni yami. Ungenzeni bhuti wami? Why wangiphaprithisa manje kwishow yo? Tatazwa yini? Khosta wena bhuti wami. Khululeka bhutangi. Hawu. Yo, uthandele igazi phansi bhuti. Futhi thela moya phansi. Ake ngizame bhuti wami. Bakwazi abantu ngocijimbi lapha nakwakhalanyoneni. Cishe umalume wami kaMarazo lawo. Abanye bakwazi ngomazwi kobambo lwami, abanye bakwazi ngosibusiso Dlomo lapha kwi-generations, but siyabashana bami sikwazi lapha kwi-ashes to ashes lapha njengo detective uNtokozo Mazibuko. Ayi kodwa njengamanje ngishaba onunapha abancane sebeyazi uJudas lapha kungwenya kwisibaya. Bingelela bhuti balalele emakhaya. Yo bhuti wami yo mntakamsami angibingelele kubalalele emakhaya. Ngibonga kakhulu ithuba bhuti lokuthi nami hawu ngeke ngibeke induku ebandla. Sibinejeni bhuti sibinejeni. Suka kude lenqondo. Suka kude bhuti ngiswakude nalento. Iyakhulukazi mntakamsami angimbonge uJehova emuhle nakanyaka zangu silathela wangilahla. Ngoba ithemba lami ngibeka kuyena konke engikwenzayo. Ngicela yena ngibeka yena phambili. Kubantu abafisa ukukholwa bhuti wami ukuthi no uyena ngempela umenzi ngubani lesikhuluma naye odlala indawo kaJudas lapha kwisibaya. Awusikhumbuze indawo oyidlalayo lapha kwisibaya iyona yipi nokuthi ke njengamanje iziphi gemegeme ubhekene nazo. Siyazi esigame kakhulu lesokuthi usetshele kodwa udlala indawo kuba umuntu kanjani lapha kwisibaya. Insizwa le uJudas mfethu ngizothini yabona umuntu okhula enama dreams yabona okhula nje nama dreams and ambitions ukuthi empilweni ufuna ukuba umuntu because ukhula kaJudas yena obebona umfowabo uNgonyama okumuntu kade namatekisi nayo yonke into enamabhusha enayo yonke so wafisa ukuthi afane nomfowabo ingakho ahlala kuwathi oncike icone komfowabo amtshela ukuthi mase sowuzizwa ukuthi ayisuyakhathaza dedela intambo uyinikeze kuthi ungonyama sebona cha yena usesebenza kakhulu ematekisini ngoba ematekisini ziningi igemegeme zakhona. Ngingakho wathi qhamuka nje waqhamuka esethatha nje wonke amarenki kwababazwa ngapha nabo ukuthi kahleni ubani lo kanti sefikile wathi ubani lo. So what neqhamuka siqhamuka ebhubesini basebenza ukuthi khona lo ngwenye ufikile ngoba ifuna ukuthatha kwasani nalapha ematekisini ayikodwa ukuthi khona insizwe eziphila abantu abanjengompi yakhe Zulu bediyawahla mancane. So njengamanje ushubise ngani njengamanje kuqhubeka la mhlawumbe umuntu edebuka isibaya izolo nozobe sibuka namhlanje kuqhubeka lezi zinsuku? Hayi bafowethu angifuna ukukhohlisa nabalaleli emakhaya angifuni bakhohle. Uzoshuba yabona ongilalele njengamanje lento ezokwenzeka ithi kusuka asiqale kusasa ukusuka kusasa into ezokwenzeka bazosho bathi ngubani ushilo yazi ngubani ukusuka kusasa futhi sishone lapha kusishona phakathi lapha ngoNovember ekobe kushikisha futhi kobe kungubi futhi angizosho ukuthi kobe kwenzani. Wow bhuti wami cha inhle kakhulu. Ngicela ukunikeza umlaleli la weKhosi FM ithuba ofuna ukukhuluma nawe usendelile la iWhatsApp voice note yakhe. Okay. Sanibona Thiphi noMenzi. Umbuzo wami mfishane kakhulu. Ngicela ukubuza ukuthi ucijimpi usibusiso uJudas uhluke ngani kumenzi ngubani? Ngiyabonga kakhulu. Ulungisani buthe embuka la. Ayi bhuti asivele sigoqe yonke nje lama character ohlezi wadlala ahluke ngani kulomenzi. Ngabe lo menzi sesimbone actor laphana nomenzi ngqo uyiyona leyanda. Ayafana bhuti mina lapha ngisebenza. Uphendula umfowethu Lungisani nangabheka indawo yaCijimbe ngidlala komfana wasemakhaya angimbekela kanjani ukuthi uCijimbe kwakumfana njalo kodwa ke ngoba yashawa isikhathi usibusiso Dlomo kwakumuntu wayenamabhizinisi futhi yabona umuntu isikhathi nokuthatha ibhizinisi ayilethe endlini xatshana endlini ngenxa yebhizinisi yayena noma sefike emsebenzini sephethelele baxabana basekhaya kulethi ngathi emsebenzini akhahlele konke angafuni umuntu eofisini into enjalo. uJudas Ngwenya insizwa ebukela umfowabo ekhula uNgonyama enamatekisi esizwe kunabo njengomfowabo ngoba wazi ukuthi unendodana yakhe engayibiza njengokuthi ke uPhumasilwe. Okay, ake sizwe nangomunye umlandeli wakho bhuti wami uthini kwena? Sabona weTP unjani nino baba ngobane ugama waka noSwazi lo.
Ngicela ukubuza lapho baba uNgubane ukuthi ke ngaphandle koku-actor mhlawumbe ukulingisa lokho akwenzayo imuphi mhlawumbe omunye umsebenzi awenzayo? Alright, imuphi futhi omunye umsebenzi wenzayo ngaphandle koku-actor? Ngathi nje umfowagama okwamanje futhi wami mina bengisabhekene nayo le yoku-actor. Kuwo lo nyaka nami ngike ngathula ngathi sengihambile sekakhulu mase kufuna manje ngiqalele nami kube khona into zami engizenzayo. Ngisanda ukuregister icompany eyami, ngisanda ukuregister ne-foundation eyami. Ngibheke ukuthi ngiqale ngisebenzise i-foundation nami ngiphinde ngiqale ngisebenzise ne-company yami. Imuphi ukhiye ongathi akawubambisisa umlaleli ukuze egcine efinyelele la akafuna ukufinyelela khona njengawe Mvokadlomo usofikile namhlanje? Mntwana soma ngibeka nje ngithi igama lilodwa, don't give up. Oh, okay. Ungalilahli ithemba, don't give up. Ziningi into ezenzakalayo futhi yabona futhi umhlabeni esiphila kuwo ikhathi ezisafani nakuqala. Sekushintshe nezikhathi futhi sekushintshe ziningi into ezenzakalayo. Kukhona nezifo eziqhamukayo ongazazi lezi kwakuyisifo esasivelaphi njengaleso sesifikile manje isifo okuthiwa sithola kuyo yonke kuma-fruits nakuma-veg fanele wagezisise ziningi into ezenzakalayo emhlabeni kodwa engisho ukuthi don't give up. Njengoproducer wakhe-ke uThandazani-ke mina-ke hayi cha sibonge kakhulu Ngibonga kakhulu mina siswami Thandazani ukuthi namanje ngiyaye ngikhuthaze nabantu abaningi. Hayi sibonge kakhulu Mvokangubane uphile baba. Bonga mina Nkosazana niphile nami. Angibonga kakhulu kukhwezi ngithi abalaleli kubonga mina. Ngiyanconcoza uJehova semuhle namhlanje. Emabomvini siyabonga. Athi pa ndosi uTumenzi hey angikaze ngitatazele kanje empilweni yami ungenzeni bhuti wami why wangifaprechisa manje kwishow yo tatezo yini hosta wena bhuti wami khululeka bhutangi hawu yo uthantedele igazi phansi bhuti futhi thelma yapha ake ngizame bhuti wami bakwazi abantu ngocijimbi lapha nakwaKhalanyoneni ngicishe umalume wami kaMarazo lawo abanye bakwazi ngomazwi kobambo lwami abanye bakwazi ngosibusiso Dlomo lapha kwi-generations but siyabashana bami sikwazi lapha kwi-ashes to ashes lapha njengo detective uNtokozo Mazibuko ayi kodwa njengamanje ngishaba onunapha abancane sebeyazi uJudas lapha kungwenya kwisibaya bingelela bhuti balalele emakhaya. Yo bhuti wami yo mntakamsami angibingelele kubalalele emakhaya ngibonga kakhulu ithuba bhuti lokuthi nami hawu ngeke ngibeke induku ebandla Spinacheni suka kude lenqondo suka kude bhuti ngisuka kude nalento iyakhulukazi mntakamsami angimbonge uJehova emuhle nakanyaka zangiflathela wangilahla ngoba ithemba lami ngibeka kuyena konke engikwenzayo ngicela yena ngibeka yena phansi. Kubantu abafisa ukukholwa bhuti wami ukuthi no uyena ngempela umenzi Ngubane lesikhuluma naye odlala indawo kaJudas lapha kwisibaya awusikhumbuze indawo oyidlalayo lapha kwisibaya iyona yipi nokuthi ke njengamanje iziphi gemegeme ubhekene nazo siyazi sigame kakhulu leso ukuthi usetshele kodwa udlala indawo yokuba umuntu kanjani lapha kwisibaya. Insizwa le uJudas mfethu ngizothini yabona umuntu okhula enama-dreams yabona okhula nje nama-dreams and ambitions ukuthi empilweni ufuna ukuba umuntu because ukhula kaJudas yena obebona umfowabo uNgonyama okumuntu okade namatekisi nayo yonke into enamabhusha enayo yonke so wafisa ukuthi afane nomfowabo yingakho ahlala kuwathi oncike icona komfowabo amtshela ukuthi nase sowuzizwa ukuthi hayi siyakhathaza dedela intambo uyinikeze kuthena ngabe uNgonyama sebona cha yena usesebenza kakhulu ematekisini ngoba ematekisini ziningi igemegeme zakhona ngingakho wathi qhamuka waqhamuka sethatha nje wonke ama-rent kwababazwa ngapha nabo ukuthi kahleni ubani lo kanti sefikile wathi ubani lo so wathi neqhamuka siqhamuka ebhubesini basebenza kuzokhona lo ngwenye ufikile ngoba ifuna ukuthatha akwasani nalapha ematekisini ayikodwa ukuthi khona insizwe eziphila abantu abanjengompi yakhe Zungu deyawasha amancane. So njengamanje ushubise ngani njengamanje kuqhubeka la mhlawumbe umuntu edeboka isibaya izolo nozobe sibuka namhlanje kuqhubeka ngani lezinsuku? Hayi bafowethu angifuna ukukhohlisa nabalaleli emakhaya angifuna bakhohlisa. Kuzoshuba yabona ongilalele njengamanje lento ezokwenzeka ithi ngithi kusuka asiqale kusasa kusasa into ezokwenzeka bazosho bathi uNgubane ushilo yaSingubane ukusuka kusasa futhi sishone lapha kusishona phakathi lapha ngoNovember ekobe kushikisha futhi kobe kungubi futhi angizosho ukuthi kobe kwenzani. Wow bhuti wami cha inhle kakhulu ngicela ukunikeza umlaleli la weKwezi FM ithuba ofuna ukukhuluma nawe usendelile la iWhatsApp voice note yakhe. Okay. Sanibona Philo Menzi. Umbuzo wami mfishane kakhulu. Ngicela ukubuza ukuthi
ucije impi usibusiso uJudas uhluke ngani kumenze ngubani ngiyabonga kakhulu ulungisani buthe embuka la Ay butho sibu asivele sigoqe yonke nje lama character ohlezi wadlala ahluke ngani kulomenzi ngabe lo menzi sesimbone actor laphana nomenzi ngqo uyiyona nileyanda Ayafana futhi mina lapha ngisebenza uphendula umphathi lungisane nangabheka indawo yathujimba ngidlala komfana wasemakhaya angimbekela njalo ukuthi uthujimba kwakumfana njalo kodwa ke ngobe sishawa isikhathi usibusiso Dlomo kwakumuntu wayenamabhizinisi futhi yabona umuntu isikhathi nokuthatha ibhizinisi ayilethe endlini xaxana endlini ngenxa yebhizinisi yayengane noma sefike emsebenzini sephethele baxabana basekhaya kulithi ngathi emsebenzini akhahlele konke angafuni umuntu e-ofisini into enjalo uJudas Ngwenya insizwa eyayibukela umfowabo ekhula uNgonyama enamatekisi efisuku nabe njengomfowabo njengoba wazi ukuthi unendodana yakhe engayibiza njengokuthi-ke uphumasilwe. Okay, ake sizwe nangomunye umlandeli wakho bhuti wami uthini kwena? Sabona we-TP unjani nino babungubane ugama waka Luswazi lo. Ngicela ukubuza lapho babungubane ukuthi ke ngaphandle ko-actor mhlawumbe ukulingisa lokho akwenzayo imuphi mhlawumbe omunye umsebenzi awenzayo? Alright, imuphi bhuti omunye umsebenzi wenzayo ngaphandle ko-actor? Ngathi nje umfowagama okwamanje bhuti wami mina bengisabhekene nayo le yoku-actor. Kuwo lo nyaka nami ngike ngathula ngathi sengihambile sekakhulu mase kufuna manje ngiqalele nami kukhona into zami engizenzayo. Ngisanda ukuregister icompany eyami, ngisanda ukuregister ne-foundation eyami. Ngibheke ukuthi ngiqale ngisebenzise i-foundation nami ngiphinde ngiqale ngisebenzise ne-company yami. Imuphi ukhiye ongathi akawubambisisa umlaleli ukuze egcine efinyelele la akafuna ukufinyelela khona njengawe Mvoka Dlomo usofikile namhlanje? Mntami soba ngibeka nje ngithi igama lilodwa, don't give up. Oh, okay. Ungalilahli ithemba, don't give up. Ziningi into ezenzakalayo futhi yabona futhi umhlabeni esiphila kuwo ikhathi ezisafani nakuqala. Sekushintshe nezikhathi futhi sekushintshe ziningi into ezenzakalayo. Kukhona nezifo eziqhamukayo ongazazi lezi kwakuyisifo esasivelaphi njengalesi sesifikile manje isifo okuthola kuyo mina kuma-fruits nakuma-veg fanele wagezisise ziningi into ezenzakalayo emhlabeni. Kodwa engisho ukuthi don't give up. Njengoproducer wakhe-ke uThandazani-ke mina-ke hayi cha sibonge kakhulu. Ngibonga kakhulu mina siswami Thandazani ukuthi namanje ngiyaye ngikhuthaze nabantu abaningi. Hayi sibonge kakhulu Mvoka Ngubane uphile baba. Bonga mina Nkosazana niphile nami. Angibonga kakhulu kukhwezi ngithi abalaleli kubonga mina. Ngiyanconcoza uJehova semohle namhlanje. Emabomvini siyabonga. Athi pa ndosi bhuti umenzi hey angikaze ngitatazele kanje empilweni yami ungenzeni bhuti wami why wangifavoriteisa manje kwishow yo tatazwa yini khosta wena bhuti wami khululeka bhutangi hawu yo uthanda tetela igazi phansi bhuti futhi thelma yapha ake ngizame bhuti wami bakwazi abantu ngocijimbi lapha kwaKhalanyoneni ngicishe umalume wami kaMarazo lawo abanye bakwazi ngomazwi kobambo lwami abanye bakwazi ngosibusiso Dlomo lapha kwe-generations but abashana bami sikwazi lapha kwe-ashes to ashes lapha njengo detective uNtokozo Mazibuko ayi kodwa njengamanje ngishaba onunapha abancane sebeyazi uJudas lapha kuNgwenya kwesibaya bingelela bhuti balalele emakhaya. Yo bhuti wami yo mntakamsami angibingelele kubalalele emakhaya ngibonga kakhulu ithuba bhuti lokuthi nami hawu ngeke ngibeke induku ebandla ngibinejeni bhuti ngibinejeni suka kude lenqola suka kude bhuti engisuka kude nalento iyakhulukazi mntakamsami angimbonge uJehova emuhle nakanyaka zangiflathela wangilahla ngoba ithemba lami ngibeka kuyena konke engikwenzayo ngicela yena ngibeka yena phambi kubantu abafisa ukukholwa bhuti wami ukuthi no uyena ngempela umenzi ngubani lesikhuluma naye odlala indawo kaJudas lapha kwisibaya awusikhumbuze indawo oyidlalayo lapha kwisibaya iyona yipi nokuthi ke njengamanje iziphi gemegeme ubhekene nazo siyazi sigame kakhulu lesokuthi usejele kodwa udlala indawo yokuba umuntu kanjani lapha kwisibaya insizwa le uJudas mfethu ngizothini yabona umuntu okhula enama-dreams yabona okhula nje nama-dreams and-ambitions ukuthi empilweni ufuna ukuba umuntu because ukhula kaJudas yena obebona umfowabo uNgonyama okumuntu kade namatekisi nayo yonke into enamabhusha enayo yonke so wafisa ukuthi afane nomfowabo yingakho ahlala kuwathi oncike icona komfowabo amtshela ukuthi mase sowuzizwa ukuthi hayi siyakhathaza dedela intambo uyinikeze
kuthena ngabe ungonyama sebona cha yena usesebenza kakhulu emateksini ngoba emateksini ziningi igeme zakhona ngingakho wathi qhamuka waqhamuke sethatha nje wonke amarenki kwababazwa ngapha nabo ukuthi kahleni ubani lo kanti sefikile wathi ubani lo so what neqhamuka siqhamuke ebhubesini basebeza ukukhona lo ngwenye ufikile ngoba ifuna ukuthatha kwasani nalapha emateksini ayikodwa ukuthi khona insizwe eziphila abantu abanjengompi yakhe Zulu bathi yawahla mancane so njengamanje ushubise ngani njengamanje kuqhubeka la mhlawumbe umuntu edebuka isibayi izolo nozobe sibuka namhlanje kuqhubeka lezi zinsuku hayi bafowethu angifuna ukukhohlisa nabalaleli emakhaya angifuna ukukhohlisa kuzoshuba yabona ongilalele njengamanje lento ezokwenzeka ithi kusuka asiqale kusasa ukusuka kusasa into ezokwenzeka bazosho bathi ungubani ushilo ungubani ukusuka kusasa futhi sishone lapha kusishona phakathi lapha ngoNovember ekobe kushikisha futhi kobe kungubi futhi angizosho ukuthi kobe kwenzeka wow bhuti wami cha inhle kakhulu ngicela ukunikeza umlaleli la weKwezi FM ithuba ofuna ukukhuluma nawe usendelile la iWhatsApp voice note yakhe okay sanibona Tiphindo Menzi umbuzo wami mfishane kakhulu ngicela ukubuza ukuthi uCijimpi uSibusiso uJudas uhluke ngani kumenze ngubani ngiyabonga kakhulu ulungisani buthe embuka la ayi bhuti sibu asivele sigoqe yonke nje lama character ohlezi wadlala ahluke ngani kulomenzi ngabe lo menzi siye simbone actor laphana nomenzi ngqo uyiyona nileyanda ayafani futhi mina lapha ngisuke ngisebenza uphendula umphathi lungisane nangabheka indawo yaCijimpi ngidlala komfana wasemakhaya